Guys, ngithe ngiyibuyela nje ngakho konke eThekwini, ngisathi ngibeka imigodagodlana yami phansi, kwakhala ucingo. Makhala ucingo kufona u-cousin sister wami. Uthi, "Ngane ngane, i-birthday yami this weekend. So ngicela unyuke uze showe, ngifuna ukuyi-celebrate ukhona." Ngithi nayo okay. Kodwa since sekuze kwasha u-past 1 angeke ngisanyuka, angisifuni isiphithiphithi sama-taxi and angifuni ukufika ebusuku lapho. Ethi, "Hayi, khululeka, usisi omdala ungapho uzokuthatha, uzoza naye." Ngithi nayo okay. Ngihambe ngiyogeza guys, uma ngiqeda ukugeza ngiphekhe ngibuka i-TV, ngisachitha isikhathi ngenzela ukuthi afike. Nangempela ngizwe ihutha egeyithini. Hayi, uma ngithi ngiyabuka imoto, hayi, uyena usisi omdala. Ngithatha iy'khwama zami, hayi, ngingena emotweni sibhekise amabombe eshowa. Uma ngifika guys, lo muzi, ayibo guys, seziyawa already and akabi lona ngisho usuku lomcimbi. Hayi ke, ngifike ngingena endlini, sibingelelane, sincokole kancane nje kube mnandi, bese ngibika udaba lwami. Ngithi, "Bafethu, hayi kabi. Ngibuye eThekwini ngoba ningibona nje ngikhathele, ngiyimfithi. So ngicela ukuyothi nje hlwibi. Ngithi nje umuqo owodwa, ngithi 1 2 1 2 1 2 ubuthongo, ngizonibona uma ngiphaphama." Bethi hayi okay. Ethi ucele ukhazini wami, "Hayi ntwana, nasi isikhiye, hambe uye kwi-backroom yami, uyolala khona. Ngibona ukuthi ungakwazi ukulala la since nje kunomsindo." Ngithi hayi okay. Ngihambe guys, ngifike erumini kaCelo, ngifike ngithathe ingubo ngilale kusofa. Okay guys, I do not know, angazi ukuthi ingane umi between umhlane nembeleko isuke umilele isuke izizwa kanjani, kodwa nginalento ukuthi nje isuke ine peace of mind, isuke ilele ubuthongo obumnandi. Nami ngangilele kanjalo guys, ngilele kamnandi ukuze umulele kamnandi uze ukuthi no, ngiphupha kamnandi man. Ngangilele kanjalo. Ngithe uma ngisalele, nkosi yami, yo, ngisajabule ebuthongweni bami, ngizwa into engiyanginyakazisa. Uma ngithi usisi uhlele eduze kwami, angibingelele, "Sawubona." Ngithi, "Yebo." Athi, "Unjani?" Ngithi, "Ngiyaphila." Ngiqhubeke nebengikwenza. Anginyakazise futhi lo sisi, ethi, "Awazi wadelela bo, ngikhuluma nawe uyalala." And emqondweni I'm like, hayibo usisi guys, mina ungifice ngilele, isiphi isidingo ethi ngiyadelela? Ethi, "Hawu, kade ngangifisa ukuhlangana nawe, size sibonane-ke namhlanje, uyajwayela wena." Asukume usisi guys, yabo, angi-understand ukuthi kwenzakalani. Hayi bo, ngimbuka usisi, yabo, ubuthongo buqale bengathi ayi buyadangumuka-ke manje, ngathi ngibuyele ey'ngqondweni zami. Afike emva kwesicabha guys, afike athathe umshanelo, ethi, "Awu, ade ngase ngizwa ngawe." Awu, awuqaqa umshanelo, uqaqa induku yomshanelo, ngoba uqaqa nje umshanelo, awuqaqa umshanelo, awuqaqa umshanelo. And I'm like, hayi bo guys, iyenzeka lento engicabanga ukuthi iyenzeka? Ngabe iyenzekani?